Yes. Sosha. Uright mnganami? Yeah, hayi angiright. Indaba mnganami. Umuntu ozobuya kumina. Ah mfana, Ngakulinda, bengibhizi mngani wami. Adamu mfethu. Eh. Yabo mfowethu. Mnganami, eh mfethu awukade ngangifisa ukumbona. Awukade ngangifisa nami ukumbona mfethu la nginayo inhliziyo kaSathane mina. Mfethu njani mwana wenkosi? Ave sizwana ke nomfowethu ngilali mina ngingenalutho uma ngibona. Me inkosi. nam we Eh, malini? ngendlela mina esithandana ngayo bantu angeke mina mfethu ngilale ngingenaphathola. Me? Mamba Hambe mhlawumbe ohlala ngohlupheka mngani mngani wami. Hawu mngani wami, hayi Yazi ngiyazi. Hawu mfethu. mngani wami. Hawu bayakhala abantu mngani lalela. Bakhala ngamavidiyo ethu mngani wami. Ngixoxela isimanga. Yabo lokho wakwenza. Sure. Mina naloko ohlezi ukwenza. Yeah mngani wami. Sigcine ke-KFC. Sure. Bafo kukhala wonke umuntu mfethu osemhlabeni umama, Eh. ingane, usisi, ugogo, ikhehla mfethu ukuthi mkhovu lokho wakwenza nakuthina sajabula. Abafana abamanje mkhovu Yes. umuntu ukuthi methengelwe into ngesifo ayidayisi bandlezwa. Sesizwile Qinisile, thina mnganami. mkhovu ngawuthi uma uthengelwe into mfana wami makade uthe ulambile uhlala phansi uyidle. Yabo le nto wayenza Sure mfowethu. inkosi iyokubusisa. Hayi inkosi ikubusise nawe Kwabaningi mngani abantu wami. mfethu engeke ngibezwe mfethu Nawe kunobuntu yakhuphula usufuna ukungiyeza nisho uphisi mngani wami. Eh, phela ngithi asidle ndawonye. Yeah, Bakhala mngabi ukuthi wami. mfethu, Kade angiyithengele wena nkabi yami. Uyakunika namadrinki mkhosi yesibone mfethu nange into nika idrink wathi eh hayi hamba nawo sobuye siphuze. Yeah mfowethu. Hayi mina mfethu siyazwana mfethu ngiyakuwashela ngisho imoto. Uyazi Into nkabi yami. zakho ushiya yonke into mntaka anti wami akukho ukufika ukuthi akusekho. Inkosi iyokubusisa bafo. Hayi mfowethu. Yonke kini. Nkosi ikubusise Okushodayo, mngani wami uyazi. Ngicela ngelinye ilanga nami ngicela ukungise kini ngiyobona umndeni wakho uma wakho nobaba wakho ngifike ngibatshele ngawo ngoba mina ngumuntu onesibusiso. Hayi khuleka nkabi yami uyazi Ya na. ngiyabonga baba. Kuyodibana ngelinye ilanga. Mfethu nawe mfethu wami kamnandi. Yabo. Funa uhlale uhlale ungivakashele. Usikopolosi lona. Sikopolo funa ungivakashele ndoda nawe uze naye mese mama. Hayi khuleka mfowethu. Bona bezobona ukuthi ngiphethe ini. Sure. Azok.